Siyanibingelela egameni lenkosi uJesu. Haleluya. uJesu uyinkosi. uJesu uyinkosi. uJesu uyabusa. uJesu uyinkosi. uJesu uyabusa. Haleluya bazalwane. Bangcwele sizoya ezwini likaNkulunkulu. Ngathi zobafishane kakhulu kodwa ke uyena uNkulunkulu Baba esimethembayo umoya ongcwele. Angeke ibe yinde kakhulu bangcwele. Izwi esizolithola litholakala encwadini u1 John chapter 2. Nje siye le ekugcineni u1 John incwadi eyabhaleka umuntu esengasekho enyameni esenyameni. Incwadi yomuntu owayesebona izinto esingayibonanga esingasoze sayibona. Le ncwadi bangcwele iziyofika kwenye elandelayo egcineni inezinto engezingakaze zabonwa kodwa ekhuluma ngazo. Haleluya. Siyacela babudlamini ufunde lapha nje ivesi lilodwa. u1 John chapter 2 verse 6. 1 John 1 chapter 2 verse 6. Ncwadi kaMpostoli uJohane isahluko yokuqala isahluko sesibili sifunde indima yesithupha. Lowo othi uhlala kuye yena umele ukuhamba njengalokhu ahamba yena. Sacela uphinde babudlamini. Lowo othi uhlala kuye Jesus yena umelwe ukuhamba njengalokho ahamba yena. Thandaza babudlamini. Baba wethu ongcwele, liphilile izwi lakho, linguqobo uNkulunkulu wethu onamandla onke. Alikaze liphume emlonyeni wakho libuye lilambatha. uNkulunkulu wethu ongcwele, ngalo wadala amazulu, ngalo wadala ongekho kwabakhona. uNkulunkulu wethu onamandla onke, namanje lisaphila izwi lakho, lisenguwe uNkulunkulu wethu onamandla onke. Namanje seliphumile ngomgcodo wakho omphakamisile. uNkulunkulu wethu onamandla onke, uzodala okusha ngalo, uzofundisa, uzoyala, uzoqondisa, uzokhumbuza, uzovuselela. uNkulunkulu wethu onamandla onke ezimpilweni zethu. uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga nakulesi sikhathi mufihle umgcodo wakho uNkulunkulu wethu onamandla onke. Mufihle uNkulunkulu wethu ongcwele Baba, mufihle kulesi sikhathi Baba wethu onamandla onke, azakhulume inhliziyo yakho, akhulumisane nezimpilo zethu. Ngoba Jehova umusukhulumile wena mlomo ongathethi manga, akwenzeki izimo zingashintshi ezimpilweni zabantu abakholwayo izwi lakho, ngoba linguqobo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha manje kuze bephakade. Amen and amen. Haleluya bazalwane. Bangcwele sizoxoxa nje udaba oluncane kakhulu. Ngicela ukwaphinda nje lamazwi siwalalele sonke, siwalalelisise. Ngoba lamazwi awaveli kumuntu lo oyimina. Amazwi umuntu wayeqonda izinto eziyimfihlakalo. Uthi lowo ohlala kuye umuntu ozikhethele. Bazalwane, umuntu ozikhethele, umuntu ovumile ukuhlala. Angeke uhlale emendweni mangushabalala ungasafuni. Akekho ukubambile wakukhomba ngesibhamu wakufaka emendweni. Bekune process oyithokozelile uyongena emendweni. Kusacelwa, kusalotsholwa, kukikizwa. Uyabona uthando oluvelayo kumuntu ozivumele yena, wazingenela yena ethanda.
abanye babona bengaphakathi emshadweni ethi ayi ziyabuya kodwa ngenxa yalento ukuthi nami ngifuna ukuyongena ngizivumele mina hayi ngibona okunye ukuthi kwenzakalani. Hallelujah. Owabo lo mshado ngeke ube njalo. Hallelujah. Ngibona umuntu eyivumela yena. Jesus. Lisho njalo izithi lowo othi uhlala kuye yena umelwe ukuhamba njengalokho ahamba yena. Hallelujah. Kanti lolu hambo bangcwele angihambi ngentando yami. Jesus. Angihambi ngokuqonda kwami. Hallelujah. Angihambi ngokwazi kwami. Jesus. Ukhona la mehlo ababheke khona. Hallelujah. Ukhona la engibukela khona. Jesus. Hayi angihambi ngengqondo. Hallelujah. Angihambi ngokuhlakanipha. Jesus. No, akhona amajazi. Zikhona iziko amabazo kodwa ngihambi ngazo. Hallelujah. Naye wayenazi iziko. Yebo. Lo esibheka kuyena. Jesus. Waye ungweti. Jesus. Wezokubaza. Jesus. Kodwa kazange ahambe ngolwazi Jesus. lalento ayivumile. Hallelujah. Naye wacelwa phela. Yeah. Kodwa hayi ngikhona baba. Ngicela uthume mina ngizoya. Yeah. Wayengayi ngentando yakhe. Yeah. Wayengayi ngokuqonda kwakhe. Hallelujah. Wayengayi nangokwazi kwakhe. Jesus. La sikhuluma ngayo wayekhona. My God. The first meeting eyahlala. Oh, Jesus. Kwathiwa basenza abantu. Wayekhona. Hallelujah. uNkulunkulu ethi kube khona yonke into. Oh, Jesus. None esikhuluma ngaye esibheka kuyena wayekhona. Nkosi yami. Noma wayekhona kodwa wayengayazi imfihlakalo yohambo. Oh, Jesus. Wasarenda konke amandla. My Jesus. Ngathi ngiyambona kube kwakuyimina ngangiyokwehla namandla ami. Ezinye izinto ngisebenzisa amandla ami. Ngithi hayi lokulingwa ngeke ngikufuni lokho. Ngisho ngeyami authority engisuke naye ekhaya. Kodwa yena la esikhuluma ngaye wayishiya elakhi authority. Hallelujah. Wakhululwa ukuze ezohamba sibukele kuyena. My God. Gogo makhuba iminingi iminyaka Yeah. kayimthathu iminyaka lomuntu ahamba ngayo phambi kwabantu. Oh, Jesus. Bambona wayiphila lento. Jesus. Ngiveza lo muntu esizobukela kuyena ukuthi ukuze kuhambeke nazi izinto ezongenza ngihambe. Yeah. Nazi izinto ezizongikhuba. Ngihle kudaba lalensizwa uPeter owayihosha inkemba. Yeah. Yebe hamba naye. Oh, Jesus. Yazi noma uhamba naye kodwa ubuwana buyavuka. Oh, Jesus. Into engilamulelayo ilo muntu ohamba naye. Wathi hayi Peter ayibuyisele kodwa waseyishayile indlebe. Yeah. Oh, Jesus. Abanamazi ikhanda lezosala phansi Jesus. kodwa ngenxa yomuntu ahamba naye Nkosi yami. ongazange ukuzorepresenta lento yenkemba. Oh, Jesus. Bengisanikeza lo muntu ekumele Hallelujah. masihambe sibheke kuyena. Jesus. Webazalwane akulona udaba olusha lo hawu. Lo muntu esikhuluma ngaye eqaleni Yeah. ensimini yase-Edeni Yes. wayekhona nguNkulunkulu Jesus. ehamba nomuntu. Hallelujah. Isihloko sethu hamba noNkulunkulu. Walk with God. Hallelujah. Hayi webazalwane uNkulunkulu kudala ehamba nathi. Kudala ehamba nomuntu uNkulunkulu. Yes. Kudala enxusa umuntu. Kudala uNkulunkulu emnxusa umuntu. Ethi ake uhambe nami. Yeah. Bazalwane hamba noNkulunkulu. Walk with God. Hallelujah. Wathi sekonakele babuDlamini efika uNkulunkulu Yeah. ehamba nomuntu.
kodwa yena sikhuluma nomuntu ekumele ahambe noNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akaze akhawuka ukuhamba. Jesus. Kwaseqaleni uNkulunkulu wayehamba namanje usahamba usazohamba. Hallelujah. So sendaba yikho ngoNkulunkulu ehamba ingomuntu ehamba noNkulunkulu. Kunjalo. Wathi mase sezimxakile uEva beno-Adam wafika uNkulunkulu wenza inkonzo yakhe wabonakala ehamba ensimini yase-Eden. Jesu. Who is missing la ensimini yase-Eden? u-Adam no-Eva. Kodwa uNkulunkulu khona. Jesus. Wenzani uNkulunkulu? Uyahamba. Jesus. Yena mamshabalala iprinciple yakhe umile kuyona. Ngathi ngizohamba naye umuntu. Ngathi akusoze ngamshiya. Hallelujah. Wayazi ukuthi siyomshiya. Wayazi ukuthi siyomlahlelela. Hallelujah. Kodwa kusho ukuthi yena akahambi. Jesus. Yena uyahamba. Hallelujah. Usazohamba. Jesus. Ensimini yase-Eden wamemeza ngoba wayekhathazekile ngalomuntu okumele ahambe naye. Uthi kuphi Adamu? Ngoba yena usekhona. Jesus. Hayi regardless ukuthi uyahamba wena noma uhambi yena uyahamba. Jesus. Kodwa bengizokucela namhlanje ukuthi ake uhambe noNkulunkulu. Jesus. Ake uhambe noNkulunkulu. Ake seka-Abraham asinyana naye wabizwa ukuze uNkulunkulu ahambe naye. Kodwa siyalenza iphutha ohambeni. Uyabiza uNkulunkulu uthi hamba nami. Wena uthatha amasaka akho uhamba nawo. Wafika uNkulunkulu ehlane wathula uNkulunkulu aze lemthwalo yakhe yandlula izinto ezingamanikiniki. Wasiyaqala uNkulunkulu wakhuluma. Kodwa webangcwele akusho ukuthi wayengahambi naye. Yizethule. Ngoba uyathula uNkulunkulu ekhona. Lokho akachazi ukuthi akahambi nawe. Hayi uyathula ekhona ehamba nawe. Wabazalwane nangu lo muntu ethiwa sibheke kuyena. Leli verse nje ngizolifunda mina abangcwele bese siyaqeda abazalwane. Leli verse lilaphana kuMateyu 11 uverse 29. Bekani uthi bekani ijoka. Bekani ijoka lami phezu kwenu. Umuntu esibhekele uthi bekani ijoka lami phezu kwenu. Elakhe sithi abazalwane sithatha ijoka lakhe. Sithatha ijoka lakhe. Hayi asikwazi ukuhamba engekho. Hayi angeke sikwazi ukuhamba singabhekanga kuyena. Uthi bekani ijoka lakhe. Akulona lakho babudlamini. Ukumemezela umbuso ijoka lakhe alenza. Alithatha masulithathile libeke phela elakhe ulibeka phezu kwakho. Uvume into yenye indoda. Izinto andlula kuzona hayi uzodlula kuzona. Hayi uthanda ungathandi uyakulungiselela-ke ngithi ake uhambe naye le ndoda. Ayakwazi ukuthi wena ube sekudeni bese uzovuna. Cha akangene ngesikopolo ngo4 ekuseni. Akengishisa ilanga nawe. Akangene ntamba munisele. Akengene ubhukuza ukhula. You can't reap into ongayitshalanga. Thatha leli joka ekungelakhe ulibeke phezu kwakho. Ake ufane naye uhambe. Cela ukuqedela leli verse bazalwane bese iya la uNkulunkulu ayifuna ukuthi ayise khona. Lithi nifunde kimi. Hawu kanti leli joka engilithathile ekungelakhe ngalenzelami ukuze ngikwazi ukuhamba kumele ngibheke kuyena. Jesus angeke ngikwazi ukulihamba ngaleli joka
ekungelakhe engilibeke kimi ukuze ngikwazi ukuhamba angibheke kuyena Jesus. angifunde kuyena. Haleluya. Ngikade nje verse bazalwane bese uNkulunkulu ethatha indawo yakhe ngokuba uyazikhuluma yena ngimnene abahamba naye bamele ukuba mnene abathwala ijoka kumele babheke kuyena. Hallelujah. Haleluya. Abavumelana ijoka balithatha balibeke emahlombe abo kumele babheke kuyena. Haleluya. Ukuze bakwazi ukuhamba labantu. Uyabona sikhubeke endleleni sithatha into yomunye umuntu. Yebo sayenze yethu kodwa sasiyemvalela ngaphandle. Lo muntu uyinavigator yethu siyamdinga kulolu hambo. Ake uhambe noNkulunkulu. Yebo yena uthembisile ezwi lakhe wathi akusoze ngakushiya akusoze ngamlahla. Ngamanye amazwi mina ngimlahlile uNkulunkulu. Yena zangilahle. Yena zangidele. Haleluya. Asikade bazayile verse bese ngiyavala. Haleluya. Uthi ngithobekile ngenhliziyo. Yena lona sithatha ijoke lakhe uthi yena uthobekile ngenhliziyo. Esithatha ijoka lakhe salenzelethu wathi asilibeke emahlombe ethu bese sibheka kuyena. Jesus. Noma webazalwane noma ijoka selisinda ayangikwazi ukukhalaza ngoba ngihamba naye. Noma ijoka lilimaza angikwazi ukumsola yena. Ngivumile ukuhamba naye. Hallelujah. Ngivumile ukuthobeka enhliziyweni. Jesus. Noma kunezinto ezenza ngigxeke uhambo kodwa ngikwazi ukwenza leyo nto. Kodwa ungumzalwane wahlupheka kangaka. Jesus. Ungumzalwane waswela kangaka. Wampofu kangaka umzalwane. Ukhuluma umuntu ebuke enyameni. Jesus. Kanti akaze emoyeni ukuthi wena ucebile emoyeni. Hallelujah. Unengcebo engabonakala enyameni. Laba bavuma yena ubanikeza ukuhlakanipha izwe lingenakho. Izwe lokuhlakanipha esinakho kubula. Wena uyidini doctorate yala izweni. Mawubukela yena wahamba naye wena uhlakanipha abantu abanezindlu abaphansi kwakho. Hallelujah. Bese nibukela phansi ngoba uhambe nimbeke eceleni. Ake uhambe noNkulunkulu. Hayi uNkulunkulu ehamba nawe yena akaza yekela ukuhamba. He never stop. He has never ceased ukuhamba nomuntu. Kodwa umuntu yena yekela ukuhamba noNkulunkulu. Jesu. Bese cabanga ezinye indlela engazenza ukuthi lento abayibhekile ngoKristu ayenzeki. Jesu. Bazalwane singenela izinto eziphathekayo. Yes. Engcebeni kaKristu sinayo lengcebo yokuthi thina senakho ukufa kwesibili. Hallelujah. Izwe lingayazi Jesus. bona basezweni basafanele ukufa kwesibili. Jesus. Lokho thina ngeke sadibana nakho ngoba sisengcebeni yakhe. Hallelujah. Injalo bamdlamini lokho kwesibili ukufa thina ngeke sikwazi ukufinyelela kubona ngoba sisengcebeni wasambulela imfihlakalo izwe elingayazi. Hallelujah. Athi inqedele bazalwane lami. Leli velithi khona imiphefumulo yenu iyakufumana impumuzo. My God. Noma ngabe uthi uhambo lunzima kangakanani mawuhamba noKristu awuyizweli kuyijoka ukuhamba naye. Awuyizweli kuumthwalo ukuthi uhamba noKristu. Kunezinto uKristu azokomboza kuzona ungayiboni izinto ebengadivaza uhambo kodwa ngoba unoKristu uhamba naye. Amboza uNkulunkulu ungayiboni izinto engaqeda amandla ohambeni. Kulula ukuthi umuntu alahlekelane noNkulunkulu
yingakho uNkulunkulu ekuvikela ngayo yonke indlela kube namazwi owazwile ebekhulunywa ngawe wena bangawezwa ngoba uyazi uNkulunkulu bangawezwa lamazwi uzolahlekelana naye Jesus. eminye imicibisholo ayifinyeleli kuwena kunabantu abayi-absorbhale emicibisholo amanxusa ukuze wena ungalahlekelani noNkulunkulu. Hallelujah. Ake uhambe noNkulunkulu. Regardless izinto ezenzeke empilweni yakho, abantu bangabukhononde ekutheni ngihamba noNkulunkulu. Ukuhamba noNkulunkulu is not a guarantee yempilo yasemhlabeni. Kunjalo. Bebazalwane, ukuhamba noNkulunkulu it's beyond impilo yasemhlabeni. Hallelujah. Singabantu abadlulayo. Asibheke kuyena. Hallelujah. Asibheke kuyena uJehova ukuze kulolu hambo esihamba ngalo sikwazi ukuhamba kahle. Hallelujah. Kunevesi la kuGalatia elithi if we live in the spirit, let us also walk in the spirit. Amen. Webazalwane, ake uhambe ngathi awuboni. Uhamba noKristu. Sipho izinto ezibusele emuva ke uhambe noKristu. Uhambe ngathi awuboni ukuthi unyathela phela amabhodlela, ukuthi unyathela phezulu emcibisholo. Uhamba noKristu. My Jesus. Inkinga la ifike bekhona. Siyakhetha ukuthi sihamba naye kuphi. Nkosi yami. Webazalwane, siyakhetha ukuthi sihamba naye kuphi. Simvalele ekopini. Kuneyindawo la esingafuna ahambe nathi khona. Oh Jesus. Kuneyindawo la simbeka khona eceleni uNkulunkulu. Sithi namhlanje hayi kangabonakala. Impela ngilikholwa. Kodwa kweyami 21st uNkulunkulu ngimbeka eceleni. Ayasahambi naye. Lo muntu ongisustain 21 years. Nkosi yami. Kodwa namhlanje mangibungaza u21 lo uNkulunkulu ngiyamvalela. Ngibeka hayi Jehova ke ubeka nake uphake. Jesus. Siye simphonisa uNkulunkulu bese sihamba ngeyethu indlela. Kunjalo. Kunezinto ozoyithola ku21st ezimimoya ezongena kuwena. Uma sezilwa nawe usuyakhumbula. Kodwa Jesu. Khona lo Jehova kalahlanga. Amazo yobu wasebenzisa. Nkosi yami. Uhambe uye lapho kuIsaiah 41. Uthi wena Jehova udabula nami emlilweni. Impela ngakulahle. Kodwa wena usumlahlile. Oh no. Ingakho usurecognize ukuthi yena lo ozodabula nami emlilweni. Yena lo ozodabula nami emanzini. Ake ngibuyele kuyena. Bazalwane, asingamvaleli ngaphandle uNkulunkulu. Ake sihambe naye uNkulunkulu. Na inkinga la khona apostle. Sinikeza imandate yokukhuluma nabantu. Amen. Bamazi uNkulunkulu. Babone ukuthi uNkulunkulu. Kodwa thina asihambi naye uNkulunkulu. Webazalwane, you will never win umuntu wasezweni ungahambi noNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu engabonakali kuwena. Jesus. Kodwa uzokhuluma into kaNkulunkulu. Webazalwane, into kaNkulunkulu mayibonakale kuwena. Hallelujah. Besimsola lento ukuthi unayo. Yes. Nobe ngakavula umlomo, kodwa besibona ukuthi lento unayo. Jesus. Uma esekhuluma it's a confirmation yomuntu ehamba noNkulunkulu. Nansi ke mama apostle lento lekhona. Mawuhamba noNkulunkulu, Jesus. kumele ahluleke naqala. Yeah, kunjalo. Yabazalwane, uma uNkulunkulu ehamba nawe, akahlule wena kuqala. Kunjalo. Uma uNkulunkulu ekwazi ukuhlula wena, ngisho umuntu ehamba noNkulunkulu, uhlula wena uNkulunkulu. Uyabona nje mthandazweni yatenga. Jesus. Awuhambi noNkulunkulu. Nkosi yami. Yena khona uhamba nawe. Jesus. Wena awutholakala uhamba naye. Jesus. Yingakho utenga emkhulekweni. Nkosi yami. Hawu amandla okuhamba noNkulunkulu atholakala emthandazweni. Amandla okuhamba noNkulunkulu atholakala ezwini lakhe. Hallelujah. Hayi libheke umuntu
ngamunye ngamunye. Alena ayisiyona yabantu abaningi. Uyayibona lapho uthaka khona. Jesus. uNkulunkulu kubika umbeke eceleni. Zithi mazinetha bese uyamkhumbula. Futhi angiphathi ke makuhamba kahle. Mawutamasa. Yeah. Umlibalo wangempela uNkulunkulu. Yeah. Kodwa mawuhamba noNkulunkulu bazalwana bomdumo. uNkulunkulu uhlula noma usuthi uyadlala ngezwe uyibona usufaka into kaNkulunkulu phakathi. Jesus. Ngihleke bazalwane nginabafundi einsukwini sebehamba bevayelisa bayibheyi. So basina ingoma baqhamuka eZululand bayasina. Sebethi thisha awungene nawe usine. Angikwazi bazalwane. Besina mina ngafika ngashaya ithomoya. Ayike into engiyaziyo. Akukho la ngizozama khona ukuzenza ngoba yena mina ayena mina ngihamba naye. Jesus. Ukona konke engikwenzayo makuvele yena. Hallelujah. Bazalwane asimathwalisi abaholi bebandla ubunzima. Bayikhombile indlela. My God, my God. Bathi bheka kuyena. Hallelujah. Lothe leli joka lakhe walithatha walibeka kuwena bese ubheka kuyena ukuthi kuhanjwa kanjani. Kunjalo. Enye inkinga abazalwane thina siyixosha ngento eyodwa kuNkulunkulu. Yeah. Amazwi aphuma emlonyeni wethu. Awamxosha uNkulunkulu cha yena uhamba nathi ithina ngamazwi omlomo wethu esiqhelisa kuNkulunkulu kodwa sibe sazi ukuthi sisahamba naye. Jesus. Angazi bangcwele laba abafunda imaths nescience. Opposite sides of the magnet attract. Yeah. Laba abafunda imaths, opposite sides of the magnet attract. Yes. And when you have a Christ alone, the moment you flip, ama side, bese yafana, kwenzakala ini. Repulsion. Elilodwa uNkulunkulu yena akaqhele. Jesus. He's standing, he's rooted. Ohambeni nawe. Jesus. Wena mawuphendula imagnet, wena uzoxhela. Hallelujah. Amazwi omlomo wakho. Jesus. Wabantwana nifike niyenze calendar, nithathe imagnet. Nibhekise ngandawonye yadonsana. Thank you, Lord. Umuntu ehamba noNkulunkulu. The moment ukhuluma amazwi ajivazayo. The moment ukhuluma amazwi enhlamba. The moment ukhuluma amazwi adidicela phansi. The moment unikela umzimba wakho emfanele. The moment umnikela umzimba wakho entokazini nasophuzo elidakayo. You have turned against God. Jesus. You are no longer walking with God. Hallelujah. But yena uhamba nawe. Jesus. Bazalwane, yazi why ithi uhamba nawe? Phakathi ethaveni. Ivuke lento. Yeah. Phakathi emanyaleni. Jesus. Uqeda ukwenze ehotela. My God. Ne uthi sadlala music ivuke into yasekhaya. Jesus. Yena he never stop working with you. Hallelujah. Wena iqhelelanise naye. Ake uhambe noNkulunkulu. Oh, my God. Yazi mawuhamba noNkulunkulu ekseni ngama umloyo ufike ume phambi kwesibuko. Mina ngikhuluma ngomuntu Miss Samdla mina ehamba noNkulunkulu. Athi uNkulunkulu ebangcwele akakhuluma uNkulunkulu neze bangcwele. Akithi uhamba naye ukwene kuphakathi kwakho. Mawuthi yabheka esibukweni awumboni uNkulunkulu. Jesus. Yona into eyenza umuntu ashintshe indlela agqoke ngayo. All right. Uma ngima esibukweni Yeah. Mkhonkosi uNkulunkulu ukimi ngihamba naye. All right. Mangibheka isibuko angingaboni babahadebe. Yeah. Mangibona into emele uNkulunkulu. Jesus. Hallelujah. Mina ngakutshela ngokuthi dress code ithini. Kodwa ngeke uzuyiyeke. Ngoba wena usuphenduka imagnet. Yenza repulsion. Yeah. Angeke ngikwazi ukukutshela. Kodwa uNkulunkulu maye kuwena wena unamatheke. Jesus. Wena ukuze uhambe noNkulunkulu kunepain emele udlule kuyona. Jesus. Ukuze uhambe noNkulunkulu kune rejection emele udlule kuyona. Hallelujah. Kune suffering omele udlule kuyona. Abantu mele bakudezethe. Abantu mele bakubalekele. Jesus. Abantu mele bakuhlamuke. Hallelujah. Mawuhamba
noNkulunkulu. Hey, Nkosi yami. Utholakala yonke indawo. Ukhona loNkulunkulu ohamba naye. Hey, kodwa Jesu. Wenza zonke izinto. Hey, Jesus. Cha uwedwa nje wena. Athi nasibone. Hey, Nkosi. Apostoli. My God. Ngisengede majwane ngibone. Jesus. Sukuwedwa ekhaya. Usukuwedwa esikoleni nasibone. Umuntu ehamba noNkulunkulu uyakudisciplina. Asingadlali bazalwane. Umuntu ehamba noNkulunkulu uyiphathiswa kaNkulunkulu. Hey, Jesu. Akathi ngetshelwa ngento kaNkulunkulu. Hallelujah. Phila kuyena engayifela engayidefenda. Uyavela esikhaya ukudefenda into kaNkulunkulu. My Jesus. Esikhanda ikomiti laka health and wellness emsebenzini. Lo mama uthi hayi baba hade ungangena kwikomiti laka health and wellness. Sengiyangena kwikomiti laka health and wellness. Ngiyabatshela ekomidini ukuthi bafethu mina ngimele uwellness. Uma sithatha igama lika wellness sicangatha. Angikho ezintweni zika health physically. Ngikhuluma ngezinto zika moya. Hallelujah. Ekomidini laka health and wellness emsebenzini. Jesus. My God. Lela ka sport ngithi abafethu yebo ngangifaka nje kodwa mina ngiqhamuka ngo wellness. Bangcwele in all the faculties esikuyona hamba noNkulunkulu makwaziwe. Bangcwele ngima phambi kwabantu emsebenzini ngiyakhuluma sikhande ikomiti. Yeah. Uzizwe ukuthi manje ngiyashumayela. All right. Kodwa ngikhuluma ngekomiti. Enyinsizwa izithi amen. Hey, Jesus. Kodwa yeza ukuthi umuntu ayingobe ekhuluma ngekomiti. Mayikhuluma ngewellness usekhuluma ngenye into. Hey, Jesus. uNkulunkulu ehamba bangcwela yasiqondisa. Umuntu My God. ehamba noNkulunkulu owakho wedwa loNkulunkulu. Akuyena kamama, akuyena kababa kagogo. Hey, Jesus. Sebekutshengisile indlela. Hamba noNkulunkulu esikolweni makwazi ukuthi wena uhamba noNkulunkulu. Jesus. Cha bangcwele nje ibilapho. Bangcwele uNkulunkulu uzodinga abantu athi bengingazi. Cha nje uzoba la khona ngoba uyazazi ukuthi mina ngeke ngamvalele eceleni uNkulunkulu. Uzoba ngeenyawo la khona uthi Jehova ngisacela ukuhamba nawe kabusha. Sukuma nje ube ngeenyawo la khona. Jesus. Uphakamisa isandla sakho uthi ngiyazazi mina kunezinto lapho ngeke ngakuvalela khona ngaphandle. Hey, Jesus. Kodwa namhlanje uNkulunkulu ngiyibuyisela kuwena ukuze ngihambe nawe.